babukeli la ngizoveza ke usuku lami lokuqala le case yami uqala nje wami ukuboshwa. Okay, ngangiboshela i-theft. So mangiboshela i-theft ngafika eDoxini. Ngalesikhathi ngiboshwa ke mina ngaboshwa ngabanjwa kaba amaphoyisa kanti ngiphuzile. So ngahamba ngawungena eDoxini. So mangifika eDoxini lapha yangaphakathi ngangumuntu owayehlupha ke ngakholela ukuthi mina ngiboshiwe. So like ngoba ngangidakiwe ngangilawula nawutshwala. So ngafika ngafaka kwenye indawo i-cage le ndawo le. So if my cage usuku usazolindela ukuthi uyochargewa uyofaka izithupha uginqiswa izithupha then bese bekufaka eselini yaseDoxini. Okay, so mangifika la mina lo ngithi mina ngifuna ukuchama mina bongiphise ukuchama la ngiyahlupha nje ngiyabathuka namaphoyisa bethe nayi sizokusa kwabangangawo. Ngisho ukuthi ngesikhathi ngiboshwa khona umuntu oyilunga lomndeni noma ngizothi umngane wami angazi kodwa owaveza ukuthi ucela bengangise endlini yabantu abahluphayo mhlawumbe abashana kakhulu ngoba ngizolwa ngifika ngize ngiphume mhlawumbe ngagcina ngise ngifele khona ngoba nami bangazi nginenkani. Okay, right. Shothi nangampela ke bakuhlonipha ke lelo phoyisa la ngithatha la ngifaka number 4. Ngangena ngihlanhla mangingena la ngaphathi kuvuleka umnyango mangingena ngifike ngene ngihlale ngasemnyango ngihlanhla ke nganginawo ugwayi phakethini kwakunogwayi womningi amaluzu ngafaka amanye ayiphuki noma iluzu iphukile ke ejele yafana ukuthi ugwayi uphethe uphelele. Ngingena la ngifike ngihlale phansi ngibheke phansi. So mangibheka phansi mangithi ngiphakamisa ikhanda ngibona umfana engimaziyo and lo mfana uyena owayephethe lapho kuleyo ndlela engafikela kuyona. So yena beyi26 futhi yabo. So hayi language yami nayo kwayinto efanayo hayi ke wambuza ukuthi kwenze njani ngamtshela. Lapha kunomunye umfana ke wayesiqalekisa empilweni yami okwakuthiwa ukwenza. Wayengasemthunzini la mfana ngifuna nje ukumfihla. La mfana lo wayengangifuni ngendlela engibuka ngayo vele ke nokuthi vele ukuthandeka phakathi kwabantu bengenabo. So kodwa wayengangiphiwe la mfana wayencindezela wayefuna ukuthi nganguthi ejele lento eyenziwa komunye ubaba khona ubaba lapha owafika waboshwa. Wangena emva kwami sengenile endlini same day baba emhlupha lo baba lo bemshaya mfethu bemgibela la phezulu la eDoxini kunodongo olukhona lapha aliluda alifishana elisitheze itoilet asuka phansi lize lofaka phezulu erufini lusuka nje phansi luphela mhlawumbe kumene lingaba partner mhlawumbe lingaba 1 meter noma lingaba 1.2 meter kusuka phansi la phezulu. So usithela only if toilet uzoqoshama awubona akakwazi ukubona umuntu ngale kodwa mawumile uyakhona ukuthi umuntu umbone. Lo baba bemgibeza lapho ke phezulu kuthiwa akashova ibicycle uyoyishova make wangashova ngendlela eright mfana omncane nakhona hayi ngoba emshaya lo mfana omncane obeshaya lo baba uyathanda ujuthi ukuthi mshaya ke yabona bethu ngeke futhi lapha ngaze ngasho ngathi ukube lanto yayenziwa kuthiwa yenziwe mina ngishayelwe ababa ngangeke ngize ngimshaya nababa ngangaxola ukuthi ngilwe nabo noma bengishaya ngendlela ababefuna ngayo ngoba ukushaya umuntu omdala kwakudabukisa. Okay, so ngihambele uze kufika ilanga lami lecala ngiyafika ecala enkantolo ungathola ibail ngaphuma ka 500 rand nga-attend icala ngaphandle laze langigweba. So mali ngigweba la ngigweba u12 month kwaku 12 month then 12 month wami ngasuka enkantolo suku lami lokuqala ke njalo ngikhumbula kahle ngaba ngokugcina enkantolo wayengena eboxini wayeyogwetshwa ngalolo suku kwakuyimngedwa engagwetshwa kulaba abanye amacala abahle ehlisele ezinye izinsuku ngagwetshwa ngafakwa nalabo abantu mina abaphi abasayobuyela emaselini abo eDoxini abasazophinda bezo attend icala. Mina angazi ngithi mina ngazi ukuthi ngihamba nabo sigwetshwe sonke siyala siyohlala khona. So laba kanti cha bazoya emadala mina ngizoyiswa ezantsi eqala kabusha. So masise emadala lo oyedwa futhi engibuza indoda ugwetshelela ngemtshela bese ethi mina indoda yazi indabela kuphila ngendlela kuse wena ulokishi wena bo kunalonto ke ibosi nalto kumakethana nje ukuthi hayi ulokishi umkhaya makwazi zazi nje suke enseleni hayi umkhaya ngisho ungamazi umkhaya. Okay, right. Ethi umkhaya bethi umkhaya yazi lapha ngifuna ukubhayiziseka futhi ngikuveza ukuthi ngiyaqala ukuboshwa bese nganginemali yo 50 rand ngangiphethe vele imali ukuthiwa kuzofika ngiyibhalise phambili
lo bese uzongifihla ukuthi ngaphakathi sikwazi ukuthola ukudla sithola into esiyifunayo nje ngendlela eright so uthi izinto ziyadayisa angithi mina ngazi lutho ngiyavuma ngithi ayikulungile mfethu umkhaya yabo nami sengibuza umkhaya eyithathe ngempela ifake ephakethini but into eyangimangaza ngabona ifile i1 ifile la akufanele ngabe amafile ayemaningi alaba abantu ukuthi sigwejiwe mina ifile idocket yami i1 ukuthi yimi futhi engigwejiwe behle labantu usingena emadala ngisho ukuthi nami ngizogwetshela la angiyeqala busha vele iqala busha ayidumile ukuthi inegebengu ezinkulu nami ngiyasaba ukuthi yobhimba lapha hayi ngithi hayi wona semadala uma ngifika la behle laba bantu mina kuthiwa ngehli mina why ngehli behle ngiyavalela ngiyabona bahamba bese kufika into ethi angibuze iphoyisa baba ngicela ukubuza mina ngiyakuphi laba basazobuya la hayi wena unogwetshiwe wena siboshwa uyale wena uyohlala nontanga bakho hamba khona ngithi manje yazi le nkinga lobhudi lo uthathe imali yami bese thela hayi imali uba lotha ngimkhombo ukuthi okay nanga abembize beyithathe lo mali imali ngisho 50 rand beyithathe lo mali ebuye nayo enginikeze hayi sihambe ke masifika vele imali uyayibhalisa phansi ufike nani ushiye reception everything banginikeza orange ngawugqoka orange ngahamba ngawufaka kuphi eselini yami eyase reception ngayohlala ngedwa futhi ngafika selivaliwe futhi nejele so sekuphakiwe bangibuza ukuthi ngilambile ngathi ukudla ngangayibona futhi kube emhlabeni uyahlala ube ngale yandlela yokuthi ukudla ungafuni nginesho ukuthi ngaba akekho umuntu ohluphekayo ngoba ngangisuthi lokhu kwangempela lokho ukuthi nje angazi noma ngizothi ngangilambile noma kodwa ngangisuthi ngingafuni lutho ngisho ngangishiya amanzi ayingaphuzeki okay so mangifika la ngiyafika ngiyaqala ngakakholwa ukuthi ngabe ngiboshiwe ngafika ngalala embhedeni ngabeka izandla kanje ngabheka phezulu uyabona kuba kunomuntu wayesendlini wengikhulumisa ngangeke ngimuze kodwa nowayezothi ngiyamuza ngoba into eyilokhu idlala la mina ukuthi ngiboshiwe kuzokwenzakala la ngaphakathi we kanti kumnandi kanje kodwa ke ngibuye futhi ngithi kumnandi ngokuthi uhlala wedwa mina ngangiprefer ukuthi ku right matha vela ngihlala ngedwa yabo ngithi la ngikhona nje yikho la kanti angithi abo i-reception mina ngazi i-reception sonke siboshwa sifikela khona sidividewa ngokwesigwebe sigwetshe sona singakanani sibosifaka emaselini mina ngitshela nje kuphelile la ngilala and lapho ngangilele ngasewindini elisemacekane imacekane ngiyazi bengihamba so uyabona ngila ngibuka lapha ethi hayi basazothi bayadlala la bantu basazongikhipha la uyabo hayi ngokuthi mhlawumbe ngithi bazongikhipha ngokuthi ngifuna ukulwa lento nje ukuthi anginakho ukuthi ngiboshiwe lento ngihlezi ngizwa ngibuka ku TV ukuthi abantu bayaboshwa ngizothi baboshiwe kuphila impilo ngingazi into mhlawumbe sengizoyibonela ngamehlo hayi ukuthi ngajume kanini I don't know but around ekseni yabo 3 engilala yazi ukuthi ke ngifuna uzwe kahle ivale eqala kabusha zivulwa kugesi ngilele mina la ngirelaxile nje yonke into yabe right hawu ngizi sivalo usiyavuleka uma ngithi angithi mawulele reception mawulele nje wathi ulele embhedeni kupha ePanel Plaza lapha la akubalela khona iboshwa uvela ubone nje nabo futhi bayakubona yabo so uma ngithi ngibona umuntu mina ngiyavuka angivuki futhi ngiqhubekele nje ngilalela ngazi lutho hawu manje ngiyabona iboshwa naseziningi lapha sezehla uma ngithi welele vele uvalele ungishaya abantu abangaka sibona mina ngilela ngaleso sikhathi ngibuka bona bese ngisukuma kancane ngihlale ngezinqa ngiyababuka ngithi hey abantu abangaka benzani pho lapha like angithi angazi lutho ngejela ngiunderstand ukuthi kwenzakalani bese lapha econtrol lapha phezulu ememeze ujelo yedwa wangowesifazane ngathi wena wayephethe lapha reception ememeze ethi siboshe senamba bani phuma uyabo uma noma sizokulanda ngenduku kanjena nje hayi ngiyamangithi ngiyabuka la ngaphakathi isivalo mase sivalekile inamba ibonakala but la ngaphakathi kwesihamba ngaphakathi siyabona bese ngibuyisa ikhanda ngithi oh yimi ngihamba ngifike ufuna ukukutshela bro angazi ukuthi yini fanele ngiyenze la ngiyaphuma ngiyapi ngiphume ngemele yami neminyango ngikhohle izandla kuthiwa fola siboshwa yini la leyo kufola mina like ayigcina zefika omunye ujele ethi uyaqala ukuboshwa ngithi uyaqala ukuboshwa ethamba ukugoba lapha engifuhlele ngenkani unalento yokuthi ngiyadelela kanalo into ukuthi mina ijela ngilasi yabo ngingene lapha nginampela nami ke ngifole ayikubale bese sibuyele endlini
endlini akuthi kuyakhiwa kuyavala sesiyophaka manje ukuthi ngaphakathi sikwazi ukuthola ukudla sithola into esiyifunayo nje ngendlela eright so uthi izinto ziyadayisa angithi mina ngazi lutho ngiyavuma ngithi ayikulungile mfethu umkhaya yabo nami sengibuza umkhaya eyithathe ngempela ifake ephakethini but into eyangimangaza ngabona ifile i1 ifile la akufanele ngabe amafile ayemaningi alaba abantu ukuthi sigwejiwe mina ifile idocket yami i1 ukuthi yimi futhi engigwejiwe behle labantu usingene emadala ngisho ukuthi nami ngizogwetshela la angiyeqala busha vele eqala busha idumile ukuthi inegebenge ezinkulu nami ngiyasaba ukuthi yobhimba lapha hayi ngithi hayi konke emadala uma ngifika la behle laba bantu mina kuthiwa ngehli mina why ngehli behle ngiyavalela ngiyabona bahamba bese kufika into ethi angibuze iphoyisa baba ngicela ukubuza mina ngiyakuphi laba basazobuya la hayi wena ugwetshiwe wena siboshwa uyale wena uyohlala nontanga bakho hamba khona ngithi manje yazi le nkinga lobhuti lo uthathe imali yami bese ethela hayi imali ubalotha ngimkhomba uthi okay nanga abembize beyithathe lo mali ithi imali ngisho 50 rand beyithathe lo mali ebuye nayo enginikeze hayi sihambe ke masifika ke le imali uyayibhalisa phansi ufike nani ushiye reception everything banginikeza orange ngawugqoka orange ngahamba ngawufaka kuphi eselini yami eyase reception ngayohlala ngedwa futhi ngafika selivaliwe futhi nejele so sekuphakiwe bangibuza ukuthi ngilambile ngathi ukudla ngangayibona futhi kube emhlabeni uyahlala ube ngale yandlela yokuthi ukudla ungafuni nginesho ukuthi ngaba ngekho umuntu ohluphekayo ngoba ngangisuthi lokhu kwangempela lokho ukuthi nje angazi noma ngizothi ngangilambile noma kodwa ngangisuthi ngingafuni lutho ngisho ngangisha amanzi ayingaphuzeki okay so mangifika la ngiyafika ngiyaqala ngakakholwa ukuthi ngabe ngiboshiwe ngafika ngalala embhedeni ngabeka izandla kanje ngabheka phezulu uyabona kuba kunomuntu wayesendlini engikhulumisa ngangeke ngimuze kodwa nowayezotshethi ngiyamuza ngoba into yayilokhu idlala la mina ukuthi ngiboshiwe kuzokwenzakala la ngaphakathi we kanti kumnandi kanje kodwa ke ngibuye futhi ngithi kumnandi ngokuthi uhlala wedwa mina ngangiprefer ukuthi ku right mathi wavela ngihlala ngedwa yabo ngithi la ngikhona nje yikho la kanti angithi abo i-reception mina ngazi i-reception sonke siboshwa sifikela khona sidividewa ngokwesigwebe sigwetshwe sokuthi singakanani sibosifaka emaselini mina ngithe nje kuphelile la ngilala and lapho ngangilele ngasewindini elisemacekane macekane ngiyazi bengihamba so uyabona ngila ngibuka lapha ethi hayi basazothi bayadlala la bantu basazongikhipha la uyabo hayi ngokuthi mhlawumbe ngithi bazongikhipha ngokuthi ngifuna ukulwa ngithi lento nje ukuthi anginakho ukuthi ngiboshiwe lento ngihlezi ngizwa ngibuka ku TV ukuthi abantu bayaboshwa ngizothi ababoshiwe kuphila impilo ngingazi into mhlawumbe sengizoyibonela ngamehlo hayi ukuthi ngajumeka nini I don't know but around ekseni yabo 3 engilala yazi ukuthi ke ngifuna uzwe kahle ivale eqala kabusha zivula ngogesi ngilele mina la ngirelaxile nje yonke into yabe right ngizwe isivalo siyavuleka uma ngithi mawulele reception mawulele nje wathi ulele embhedeni kupha ePanel Plaza lapha la ekubalelwa khona iboshwa uvela ubone nje nabo futhi bayakubona yabo so uma ngithi angiboni umuntu mina ngiyavuka angivuki futhi ngiqhubekele nje ngilalela ngazi lutho awuma ngiyabona iboshwa naseziningi lapha sezehla uma ngithi welele vele uvalele ungishaya abantu abangaka sibabona bathi mina ngilela ngaleso sikhathi ngibuka bona bese ngisukuma kancane ngihlale ngezinqa ngiyababuka ngithi hey abantu abangaka benzani pho lapha like angithi angazi lutho ngejela ngiunderstand ukuthi kwenzakalani bese lapha econtrol lapha phezulu ememeze ujelo yedwa wangowesifazane ngathi wena wayephethe lapha reception ememeze ethi siboshwe senumber bani phuma uyabo uma noma sizokulanda ngenduku kanjena nje hayi ngithi ngiyabuka la ngaphakathi isivalo mase sivalekile inamba ibonakala but la ngaphakathi kwesihamba ngaphakathi siyabona bese ngibuyisa ikhanda ngithi yimi ngihamba ngifike funa ukukutshela bro angazi ukuthi yena fanele ngiyenze la ngiyaphuma ngiyapi ngiphume ngemela yami neminyango ngigodla izandla kuthiwa fola siboshwa yini la leyo kufola mina like ayigcina ezefika omunye ujele ethi uyaqala ukuboshwa ngithi uyaqala ukuboshwa athamba ukugoba lapha engifuhlele ngenkani unalento yokuthi ngiyadelela kanalo into ukuthi mina ijela ngilasi yabo ngingene lapha ngempela nami ke ngifole ayikubale bese sibuyele endlini
endlini yakho uthi kuyakhiwa kuyavala sesiyophaka manje endlini ngingena ngiyalala futhi anginake lutho ejele ukungadli kwesiboshwa akukho right kufanele isiboshwa sidle ngoba kunokudla kwesikali so kuyabonakala bongadlanga ukuthi angeke ngazi ukuthi kubonakala kanjalo akaze ngisebenze ekitchen kodwa mongadlile nje kuyicala ngoba iboshwa mayifuna ukuthi makhona inkinga ekhona mhlawumbe zikhombisi zifuna ukubonisa izitshele ukuthi zinenkinga siziye zingayophakazidla noma iphaka ukudla sikubeke kanjalo zingakudla so mina ngihlale ngilele kanje leli lojele khona umfana ngamfica la reception ompofu uyena nowayengifaka la so eze kimi ezongibuza indoda unawo ugwayi ngithi mina ya ugwayi nginawo yabo bese ethi awungibhemi ngihlala wayehlala ngendle mina ngihlala kwi-first floor yena wayehlala kwi-second floor so iwindi lami nalo liqondene kahle so bese ngithi mina ngizokuletha hayi ugwayi wakho ngizokukhokhela hayi ngokukhipha amaluzi awu2 ngimnikeze ehambe nawo akangitsheni njalo naye ukuthi kufanele kube ukuthi ngiyophaka ngiyabona abantu babuya namaplate kunezitulo lapha kuyahlala phansi hayibo mina ngilala embhedeni phezulu kwalokho kudla lokho phulufuzana ndaba nakho angikufuni nje vele ngihlala bese lizolifika iphoyisa lifike lithi kimi na awukhuluma iqiniso uyaqala ukuboshwa ngithi yebo lidlalela kwenziwa njena ke la ekseni movuka kuyaphakwa fanele makuvuleka isivalo lesi wena ubusu ready fanele uqala ukulungisela ukuthi uready mhlambe wena ngo4 fanele ubusulungisela ukuthi uready then ijele malivula wena uthothi makuvula lapha sokona sikufuna uma eminyango kashe makuvule kuyaphuma uyofola lapha phansi siyanibala every time niyaphuma niyangena siyanibala hayi ke bengiqale ke manje ngithola isithombe nyeke esincane ngithi hayi ngiyabo kwakuyiphosha lilungele inkosi yami leli hayi la ngempela ngihambe ethi ngihambe ngiyophaka ngihambe ngiphaka lokudla kufike ngikubeke kwakunobaba lapho wayebukhulu ngomzipho wayeboshela irape lo baba mayeboshela irape wayinalo ukuthi ibosha mayifika wayisondela eduze wayecleana yena clean reception basebehlala khona so wayinokuthi ebosheni uyidayisela peanut butter oshukela uyabona into le so nami wayifika kimi ethi ufuna ukungidayisela ngokuthi mina fanele ngimnikeze ugwayi manginawo into kanjalo okode enganginakho kwakungamsiza yena nami enginikeze okungangisiza so kwasho ukuthi nginawo ugwayi ngathi mina wangidayisela izinkwe eziwu4 nepeanut butter nginikeza amaluzi awu2 ngihamba ngongena endlini ngahlala akudleki ibhutuvusi la ayi manje inkinga yami angithi ku reception uyabonakala uma ufikile ukuthi umusha so beze ke bafuna ukungaza ngithi abanye hayi bemiso 6 hayi abuna ngikho ndawo angazi nokuthi kwenziwani la lento le and nangaphandle manje ngiboshiwe bengingekho kulesi sigaba sokuthi ngifuna ukwazi ngenombolo yona into yangenza mase ngiphumela sengifuna inombolo ukuyazi ke ngaphandle ngoba kwangicindezela ukungayazi hayi bese hayi mina like nje ngiyabingelela nje lokho kujwayelekile phela vele mina ngiyinkabi yasemakhaya nje ngazi ukuthi nje indoda ibingelela ngesizotha right bese kuba nendoda la iyayinentshebe nje la ndoda le yayinentshebe ifaka izibuko zamehlo ezimhlophe yayisuka kuleli jele ethu isencombe so la like mina ngiyabona abantu balokhu baphithizela nje angiunderstand kwenziwani mina bese ngiqedile ngiphakile ukudla ngikubekile lapha so ijele kavala sinikeziwe vele kuthiwa exercise sihlalele ngiyimele ngodonga mina kanje eduze nendlama ngoba ngigade kungangeni imuntu la ngoba angithembi mhlawumbe ngenze umuntu ethatha into zami nginenkolelo ukuthi kufanele endlini nami ngene mina ngedwa hayi la ngempela lento lokhu idlula lethola mjida khamba kanjani yabo ngithi ngiyaphila iya rotate mayizofika eduze mefika ngikhulumisa iphinde ihambe ithe soka yasima yale ndoda mfethu ngihamba kanjani ayisakhuluma kahle ethi hey uDonsani leli gama uthi uDonsani ngokuthi ngidonsani ukuthi ayangidonsa lutho ngifakele izandla emaphaketheni ngaso sikhathi bese ithi asiwalk ithi angiwalkisa ngifase izandla e26 ke kunama sign akhona angwazi kodwa ama sign ngisho ukuhamba kwakho khona umuntu okwazi ukubona ukuthi 26 ngokuhamba nje kuphela so mina ngangifaka isandla ephaketheni kanje yabo lento itsotitari le like itsotsi Slovas faka isandla ephaketheni so newalk yami like yabo ikhuluma enye into mina le mina ngingayazi lo uyitshena ukuthi mina inombolo ngiyayazi ngoba ngiqala ngikhuluma naye hayi kodwa manje ekuqaleni isikhathi evulo 6 wathi mina ngikhombisa ukuthi angiyazi lento le abese yangibuza ukuthi ngidonsana ngithi angazi into zangifaka izandla emaphaketheni
singena indlela ethi asiwalk ethi wemfethu wayipho imashi zakho zimashe ethi mina kanjani hawu indlela yokuhamba iKenya ethi hawu mfethu wena unemfihlo ngale kusafanele ungifakele ukuthi khambani ngawo hawu khambani kanti naku mase ngithole le ndoda ivele ingijikele esiswini njengotshwala bese ithi kimina uboshelweni ngithi mina ngiboshela itheft bese ithi la udonsana yabo mina ngi-understand kahle ukuthi ingibuza ukuthi ngigwetshwe isigwebo esingakanani ngokukhulu nje ungasabi mina 12 months ethi oh hayi uzophuma manje ngithi ngizophuma manje ngizoya ekhaya fast yabo mina ngithi like excuse mina ngijabulela ukuthi uyangikhuthaza ukuthi ngizophuma manje ekade ngifaka emgodini engeke ngidonse omunye umuntu bese suka bese like siyaxoxa ethi injani impilo eminyanga yabo uyangibuza mina ngiyalivele ngisukela ngaphandle hayi kumnandi kunje oh yini la kwaza abantu yabo kanje ngiyasho ukuthi ayivele ke mina ayimangibhayizela vele ke nje hayi bayinethi ngiyayiqhumisa angicabanga ngathi ayizi language ukuthi ngithini ngithi mina ibayinethi hayi ngiyayishaya ethini ibayinethi yabo ethi akusebuphi uyapema yabo like yonke into engibuza yona mina ngisho ngale language vele yangaphandle leyo ngafanele mina ngikhulume ngenxa ukuthi angishaya inombolo angazi lutho manje lokho engicindezela amagama ethe uyapema ngithi hayi ngiyafolisha ayifolishi futhi usho kanje siyahamba njalo le folishi futhi ethe nenani ngithi nenkantini awu inkantini futhi yabo like hayi ngivele ngibone ukuthi hayi la shuthi ngisikhokho la ejele manje naku sengithola umngane engangitsheni yena angangitsheni lutho njalo ngayo ethe suka igama lokugcina lisho ethi hayi wena ujwayele iboshwa kabo wena ethi hayi siyaye ezansi ngale ngifuna ukufaka emabhubesini ngifuna ukuthi ngifuna ukuthi ufika ngale bekwazi and ngifuna ukuthi lesi sigwebo lesi usiphinda phindeke sibe siningi wathi wena uzodlala wena thina so la muntu loya ngine show temple angaze ngisithole isigwebo kodwa ngisokuthi wayigwebo isigwebo sangampela ngoba ngaze ngabona sengibuye esibili ejele kune 12 section i12 section abantu abagwethe o life sentence most igwebo zangampela mhlawumbe 100 bathu kodwa nje i12 kunale juvenile but kodwa nje i12 ila kugwethe khona abantu ngampela life sentence bathola nje khona iye i16C na i16C ukhona uthola ukuthi umuntu begwethe kakhulu but sekuya ngokwehla kuze eyofika 16C or 15B wathi yabo kanjalo so le ndoda ithi sizokwehla mina nginayo lento ukuthi sizokwehla siyaphi mina ngazi vele sila mina nginalento ukukhumbula ukuthi ngoba ngithi iqopha ngiyalazi akekho umfana ozongithinta la uzoqhumisa nje isibhakela singasuka umphansi hayi ngixayo yangihlanyela lo hambe mina ngibuye ngime khona ngimkhona hayi bese ngibiza mawufika ejele into oqala oyenzayo uyobona isibhedlela uyabizwa esibhedlela ahamba ngesibhedlela hayi ngiyabiza amagama manje ayisenza le nto leyo ngibuyele ngilala lala ngedwa njalo ngithi kuthiwa ngiyobona psychologist ngihamba ngiya kwi psychologist okay mase hamba la kwi psychologist kunomfola wayegwethu life sentence babe bawuthula babafethu so mabe bawu2 kufanele mina sihamba nabo vele ndawonye siyasisa kwi psychologist so ayixoxe lo mfo inkinga yakhe ngingayi-attend mina vele like ngilalele nje kuphela sihambe kwi psychologist ngizobuya ngitshele mfethu ukuthi lo mfo wayikhuluma ini ngoba i-story eside ukuhamba izofika emaselini so bese ngibuyele emuva mangibuyele emuva hayi bese sibizwa ngamagama kuthiwa khulekani imithetho epassage ngize passage ngize bese kuthiwa thatha into zakho zonke ngakusasa ekuseni sisiqedile ukuphaka sabuyela ngaphasha kubizwa futhi ngiyaphike manje ngiye 15B ila lento athi show lo mfo ukuthi wena uzofika lapha ezantsi sikulindele yila ngiyakho ngihamba naye futhi kulabo abantu athiwa bayezantsi yo ngathi ngifika ngabona umunye umhlaba phuthuvusi Hlanhla shuthi nje ukuthanda kwami uhlangothi lase 26 ngalesa sikhathi shuthi kwakuyinto engangicabanga ukuthi ayisegazi noma ngangibonisa ukuthi ngifanele ngihambe ngayo ngoba ngathi mangiduka ngadukela khona yabo ngadukela khona angithi ngoba 15B ingaka idivideke ka4 maqambo namanga i1 and 2 and 3 and 4 kanje you round so mina ngawo ngena e2 ese1 lapha and ngangena ngakhomba ukuthi
ngithatha uhlangothi la kwa right yabo ngangena ngaze ngawufika ngathi mangifika la kanti kunabafana futhi abaningi ke sengibathola la engibazi ababegwetshiwe. So lo mfolo shuthi siphambane lapho ke nalomfolo lo mfo evele ehambe shuthi waye e12 lapho so bese ke mangifika la ngaphakathi ayingene ke ngingena vele futhi ngiwela kubantu base 26 vele. So hayibe ngiwelcome kahle hayi futhi nje kwangabantu ababengena inkingi. Into yokuqala ngafike ngayithola lapha ngabuza ukuthi ibhola ngiyadlala yini. Ngiyisibe sport engisenzayo ngathi ibhola. Kanti lo muntu lo ongikhuluma naye wazi isikhulu ngaphakathi esine team kwakuthiwa yini konje nkosiyami okay super strikers lo team le hayi yeah ngoba ngisho kwesibili ngabuya ngangena kuyona. So kwa super strikers so nganika kwathiwa ngizojima ngahamba ngakuphi ke manje lo mfo wangithatha lapha la ke masuku uchithwe lapha ya ukuyenze umuntu ekuthatha umuntu ekujwayele ehambe nawe endlini ugcina uhlale naye nami ngathathwa lensizwa yangithatha kodwa bahamba bangilanda la yayikhona yabo bangilanda bangikhombisa enye indlu futhi omunye umuntu wayefunda ehambe ngokuyofunda ekwelinye ijele. So ngafike ngahlala nomunye ubaba wayemdala owayethanda ukuthi maye kancancane lokhethe intshebe kanje phansi nje endlini la sasilala khona kwakumhlophe kuyimpunga ile ntshebe yakhe lokho ikhutha kanje njalo. So yila ngiqala khona ukuyothola ke manje ukulala kokuya seselini yase 15B ngangena ke ngaphakathi ngalala ke. So okunye ngicabanga ukuthi sizoqhubeka la ukuthi mase ngivuka ke kwenzakalani ngiqhubeka kanjani impilo lapho. So yilokho engakuveza njengamanje.